Yey. Kodwa yazi idrama yale item yokufundwa komlando kamufi emngcwabeni makuthiwa kushoniwe. Uma umndeni usuzokubanga nje oze sekuthiwa umlando uzofundwa ingane yala ekhaya lehlala lesilungwini. Kube sengazi ukuthi le yanti idinga i-degree ngoba sekulwelwa nje ukuthi ivele. Lezo kuyizona ebeyihlala la ekhaya ihlala nomuntu lo seshonile. Ngabe ugogo kade zimnakekele imazi kangcono. Hayi zisuke seyiphushelwa le. Sekuthiwa ihambe zolungisa ihlalo letendeni. Kuthiwa bazobe bebhizi labo besula ihlalo. Ziyokunkuzwa insimbi yetende ijanquza igceke lonke yize isondeza izinkuni kuyabaswa ngale kuyaphekwa yize ziphakela abantu. Uma kuthiwa kufuneka ozofunda umlando noma ozokhulumela umndeni sekuthathwa kulezi ezizalwa yilo siswa la ekhaya nombhuti wala ekhaya ohlala esilungwini. Izoza la izobhidilisha isingisi esizulu isingisi esibhedayo esinamanga. Granny used to love me so much. I was Granny's favorite grandchild. She was telling me all the time. I used to call Granny. Kulo mzuzu iqamba manga kade ingahlala ngoba vela ihlali la ekhaya. Ngisho kuyimicimbi zifika ngo last minute seyifika nabazali bazo seyihlupha zikudla ukudla kwala namanzi alaya igulisa iqubula inamanzi aza ahlala emotweni. Lezi ezithi uyisekhuluma nabantu abadala zizomcela ukhiye wemoto zizofuna ama chargers ama cellphone. Where's my iPhone charger? Where's my iPhone charger? Kodwa mase kuthiwa kushoniwe sekunikwa zona ithi ukuthi ayikhulumela umndeni. Zichaza ukuthi izifo lwembizi ugogo ubeyithanda kakhulu seziyobhimba ke lapha zifunda amagama angekho makuthiwa ugogo wazalelwe noma wayehlala emntubatuba ziyothi ugogo uzalwe ngonyaka wasishiya wazalwe ematubatuba bethi ba collect abantu emntubatuba. Excuse me guys, I'm not familiar with the, I'm not good with Zulu. I'm not good with Zulu. Uyaxaka ukuthi kade nikelwani not good with Zulu ngoba bakhona good with Zulu, the responsible children ezihlala la ekhaya ebeyihlala naye lo muntu. Hayi ngoba inhloso kufuneka ukuthi kuvela ama level emndenini. Osokhulumela osisi noma obhuti bala ekhaya nakhona kufuneka kukhethwe lo bhuti wala ekhaya ongahlali la lo ofika entanteni okhiye bemoto egcekeni. Ukuthi noma kuthiwa kwenza ngoba lezi ezihlala la isuke seyithunywa ngapha nangapha ziwumthuqasi zona ayithengelwa ngisho into zokugqoka lezi ifika iswenkile ziyahamba ziyothenga ekseni fune ngabe kuyalungiswa kulungiswa itende kusulwa ihlalo zona isuke ziyise mall ziyothenga izinto zokugqoka khona osecikwe izicathulo ngeke sayigqoka lezi izicathulo ngoba sayifana nezomunye ngeke nayigqoke lezi izicathulo sekuyatatazelwa kuphuma imoto kuyiwe mall kodwa item yokukhulumela abazukulu noma amadodakazi noma amadodana izonikwa yena laba bala ekhaya ngoba bona banebhadi lokuzalwa abazali abanga-achievanga empilweni abahlala la abangafundile abangasebenzi imisebenzi ephezulu bona bazosula ihlalo bona bazothunywa emathuneni ukuthi abahambe bayobheka emathuneni makuwa abafana baya le emathuneni bayomba nabantu abambayo makuwa amantombazane bayasula ihlalo bawasha izitsha ezingapheli izitsha zakhona yibo futhi abazobe bephakela abantu lezi ziwostuz mizi ihleli kule ihlale ezisuke seyibekwe phambili kuthiwa eze family lezi nithi niyasondela amantombazana kwamasingcwabisana nisuse kuzo kube sengazi ukuthi senonile esenikhomba ukuthi hayi this is reserved for the family, reserved for family. Are you family? Yabo mase bekubuza ukuthi umndeni yini usukusuka ubona sengazi ukuthi ubanjwe nenyongo yala ekhaya uyintshontsha usukusufikelwa amahloni kwawena ungathi konto usuyintshontshile ungathi ubanjwe nempepho usuyifake ephaketheni yomndeni mase bahlala kulezo ihlalo ke bona hlala kulezo ihlalo bona laba bangafundile nabazalwa abazali bala ekhaya ingane zomfazi oyedwa eziphuma esifini esisodwa kodwa kuhlukana ama level khona uma-ke kwathiwa kukhonjwa lowa la kuthiwa hayi manje ngeke unezinyembezi eduze uzosuka khala uyabasaba abantu kodwa makuthiwa kodwa uyo kade welcome abantu isonto lonke la ekhaya kushoniwe uyo kade welcome abantu uyo kade esho ukuthi kwenzakaleni ngoba uyo behlala nogogo la ekhaya owazi kangcono. Yey.